Eh Mbeje mfowethu, kuhamba kanjani? Ngiyaphila mfana wami, kunjani? Hayi, ngiyancenga mfowethu. Awutshela abantu ukuthi sikuphi la, size ngani? Se-Daveyton, biza uMbeje. Kuthiwa kwiza uMbeje nepost nobhuti uSweet. Kuthiwa njalo, ngibona isithombe kushiwo nje. Sizokwenzani la? Kodwa kuningi, ngithemba ukuthi bathe bazosichazela ngakhona, kodwa bathe bafuna ukuhlanganisa ukuthi okunye angakakazi ngoba sikangeni ngaphakathi. Uhlanganiswa noba? Ne-rasta. Ubani irasta? Amarasta, amarasta emangaka? Leli laqamba amanga. Lathi Lalumgqumeni. Oh, ucabasha. Yeah. Oh. Sekhona ngithi. Eh, angazi, akaze ngimbona. Oh, phela nishutha ngapha, nishuthe ngapha. Phela nishutha into eyodwa phela, nayo inkunzi lapha ekhona. Ikuphi? Nayo inkunzi la entweni ecijile. Ukusho ukuthi mfowethu, ngokusobala, uveza ukusobala ukuthi nizoxolelana la. Ayi, angaze ngisho lutho. Ngaze ngisho lutho, ngiyozwa ngawe. Wena ngeke nixolelane noSweet. Cha, mina kunankinga, angaze ngixabane nawe, uyoxabene nami. Ningayishaya ingoma? Maye, ngangigidela. Izinga lingivumeli ukuthi ngishaye nayo ingoma, mhlawumbe sengayishaya mhlawumbe noKhuzani noMthandeni noJive. Mina nakhona uma bedizile alingivumele lokho. Uswidi sengandlula lapho, anginaso isikhathi sokudlala. Kahle hle uSweet umfana omncane nje la kuwena. Uyazi nawe. Ewu. Uwongazi kahle. Hayi, angikwazi. Uyazazi iy'gameko esengizenzile nesengidlule kizo ey'ndala ey'hlula amadoda amadala manje. Njengoba uSweet wamshaya, uzothini mase kuphindisela lapha phakathi? Hayi, lutho, into angeke yenzeke, uyazi na. Noma singahlangana ovele eshaya umuntu oseceleni. Oh, la kuwena ngeke Ngiyanqeneka afike. Mina ngiyanqeneka uma ungakhuluma nje, uma usakhuluma efonini, uma usuhlangana nami ngiyanqeneka naleyo nto, leso sisindwanyana. Themba nawe uyabona. Usho ukuthi mfowethu ningamhlula impela umuntu ongathi ukhipha imiliyoni, ethi khipha, eshayana ingoma no ndawonye. Akalidli, ngamele lidla liye kumnikazi, liyophelela ey'ponseni lo muntu. Yena uma engavuma ukuthi ngathatha imilomo ukuthi kuzobe lami, ngavuma, eh. Hayi ukuthi kuthiwe shayana ingoma. Uzoshaya isiginci, hayi ukuthi sicule sona. Ewu. Kahle hle unenhliziyo elikhulu. Hayi, likhulu ukuthi uyayibona nawe le nto ukuthi iyenyanyisa, iyenyanyisa, kodwa nje asazi. Hayi, kulungile, siyabonga. Siyabonga, siyabonga, sizomide, siyabonga bafowethu.